Useyafika ke lo eNazaretha ngakuseyizwile le ndaba. Usezongixoxela cha baba ngizwile ukuthi kade sezokhuluma ngami umakhelwana wami. Babuhlale sethuka njalo njengoba senza isonto njalo ntambama nasekuseni aphume nendodakazi yakhe asethuka athi silandele umuntu. Ngithi nawu kanti yemlandela bani? Animbuza ngathi wemlandela ba uthi simbuza angaphenduki. Ngithi usabani? Uthi usaba ukuthi ulandela umlungu. Uthi usabani umlungu? Useyathula nami. Indaba enkulu le eNazaretha kunemfihlo la enkulu efihliwe. Uqiniso lifihlakele le nkolo. Kukhona la libhajwe khona. Uyazi umuntu onsundu umeke kwathi elele waphupha umlungu. Ugijima kakhulu ngakusasa. Efuna izinto zokulungisa lento. Niyakwazi lokho? Manje sekwenze njani khona landela belungu? Ningamkhonza kanjani, ngamthanaza kanjani? Uma umphupha ubusuhamba ugquma ukhathi ubhala zonke yonke lento. Ngoba usutha ngathi wephela. Uyazi ukuthi naye njalo uma ngasaphupha umuntu omnyama hayi. Ngekalala. Ayiphela ngayo yonke into yakubo belungu la. Uthi umlungu mina likhi idlozi lesinye isizwe elilekelele esinye. Ngempela akukho lokho. Ithi Inkosi uJesu sekufike umama uhamba nondodakazi wakhe uyahayeza uphethwe idimoni. Sebemncengela ke abafundisa baba usibangela umsindo yakhala lo makoti lo mntwana. Manje uphethwe idimoni. Ithi Inkosi umsonde ithi kodwa waseSamaria lo amaJuda lawo. Ithi Inkosi uJesu niyazi ukuthi mina ngithunywe kubantwana bakwa Israyeli kuphela. Manje ayizwakali lento. Uma esho umntwana womuntu ethi ngithunywe kwabakwa Israyeli kuphela. Usufuna izinto engathi uthunywe kuwe. Usukhala kangaka ukhalela umuntu ongathunyiwe kuwe. Yini ubeyithatha ngaso? Bayakhala phela kusafa nje umlimi. Kodwa azange nje athunyelwe kubona. Ukhona othunyelwe kubo kodwa bamnakile.